Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix Channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. For returning, thank you for love and support. I appreciate you. Kune video engenzile ngolasi nama comments enziwe cultural expert kwase kuba ke no Showmax uthi wona batshelwe nje ulasiwe ukuthi kunale event so bayenza abazi so bona nje bashuthile ulasiwe abatshela ukuthi ke wenza i-event efana nale kulona okulaba abangasazi isiZulu noma mhlambe abakhulele kosenteni emalokishini bangakhulela emakhaya. Kunomkhosi womhlanga ohamba yintombi laba asithi nge-English bapure noma abangakalidli lelinye ifruit. So kunabantu ababafundisayo abama-leader babizwa ngamaqhikiza, kuba nomama abadala abasebenzisana kanye nabo, mase kuthi-ke nabazali. Ngike ngabuka kwenye i-program ethi emasisweni mangaphosisi beyivela ke-SABC bethi omama bayacela ukuthi besebenzisane nabazali bey'ngane kakhulu kwezinye izinto. So iy'ntombi-ke ziyahamba ziningi izinto ezenziwayo, kuba nengoma but kunemithetho yakhona. Isiko noma amasiko kunendlela nje ongathi kuyi-procedure yakhona ongeke uze ukwazi ukukuphazamisa noma ngithi ungakuquestiona hlampe ukude, ngoba kunabantu abalwela amasiko ukuthi abuyiselwe esimeni sakhona kuhlonishwe izinto. Yingakho makwenzeka ngizokwenza isibonelo nge-Durban Jan. I-Durban Jan kuye kwaba khona iphathi la bekuzoshada uMbali uNelisiwe Sibiya mangaphosisi. Kube nendawo la abamhlola khona benza nje into ewushompe engaqondakali. Babuyile futhi laba bamasiko ney'ntombi bathi abakuthandi lokho okwenziwa i-Durban Jan ngoba baveza into abangahambisani nayo noma abangayithandi. Kwaba ishow ethi umnakwethu usho i-sister wife, but umnakwethu kusuke sekuwumuntu oshadile. Beza futhi abantu bazohlaba bathi lokhu okuvezwa yile show kube kungaphansi kwesiko noma kuhambisana nesiko akufani. Ngikuchazela lezi zinto eziwu-2 ezenzeke ku-TV ukuze ungabi nomqondo wokuthi ku-attack-wa uLasi noma uLaConco, kodwa bakhona abantu abamele amasiko abakhulumayo izinto zakhona, noma phela kungashiwo ukuthi ukukhuluma-ke isuke lento isizokhishwa ku-TV. Sibuyele-ke ku-Showmax, kwi-Show D kuvele i-episode la uLasi beney'ntombi khona wathi uzoxoxa wenza isithebe. Kunento yokuthi into yakini mawuyazi iyenzeka ikuvusela into ethile kuwena emzimbeni. Mina-ke angizukhuluma iphutha lana ngoba ngithi khona abantu abazongihlasela. Sesithebe sey'ntombi ngay'buza ukuthi hawu, umcimbi onjani lona, ngoba kube uLasi ney'ntombi nama-Housewives. Kodwa futhi-ke okunye asithi ikhamera ayikuvezi okunye, kodwa manje uthe isithebe sey'ntombi. Laba-ke abazamasiko bathi akwenzeki kuvele kube khona isithebe sey'ntombi. Isithebe sey'ntombi kahle kahle kusuke kukhulunywa ngenyama makade kuhlatshiwe kuwumcimbi wesintu noma wesiZulu. Le nyama iyaphuma iyiswe kwiy'ntombi mase kuthiwa isithebe sey'ntombi, ngoba khona nesithebe somama noma ugogo, kodwa kusuke kushiwo inyama. Lena-ke ivele yathi isithebe sey'ntombi, kwaba nenkulumo ekhona, wavula iBhayibheli waseyachaza ukuthi unethwe yimvula kanjani. Indlela okuvele ngayo kube ngathi uyala iy'ntombi, kanti bakhona ababekiwe kulowo msebenzi okuwobani, amaqhikiza nomama. Kwase kusala-ke omunye othi akakwazi
yala iy'ntombi engashadile. Kube khona-ke okhomentile kuleyo video wathi ulotsholiwe. Shuthi ngokwale comment uyakhwalifaya ukuthi ehlale phansi ezumama ngoba ulotsholiwe. Bengicela ukuqala ngilungise lelo phutha-ke. Kukhona ingodosi, kukhona unkosikazi, akulingani. Ilobolo ila kufike kube khona obaba abama ngaphandle bememeza ngale ndlela abamemeza ngayo, kuhambe omunye babe mdala egeyithini makuvalwe igate lapho, noma ngabe livuliwe abangeni, bayangeniswa. Akhulume nabo, kwenziwe lokho okwenziwayo okuncane, mase beyangena ngaphakathi. Abanye bafike beshiye iy'nkomo, mabefike ney'nkomo, abanye bafike beshiye imali. Kusuke kukhona indlu elungisiwe ukuthi bazohlala lapho wenzeke lowo mcimbi. Kuba yinto yefemeli kahle kahle ngoba umphakathi awumenye. Kodwa-ke emakhaya makunomsindo umphakathi uvele ugcine usuyithelekela nje, usufika ungamenyiwe. Kuba yinto yomndeni nje, kulotsholwe iy'nkomo zibonakale, kwenziwe leyo mcimbi eyenziwayo, kujatshulwe-ke ekhaya ukuthi nazi iy'nkomo zifikile. Mase kuthi umshado, umakoti uyahamba aphelezele abakubo ngezinto abaziphathayo. Kufike ekuseni lapho la ezongena khona kunenkomo ehlatshiwe lapho, kunendawo futhi la nifike nihlaliswe khona nisalindile. Ngichaza umshado wesiZulu, nisalindile kwenziwe leso sididide esenzeka la emshadweni, kuyiwe esigcawini mase kuba khona ubaba obuzayo, ngizothi uyiphoyisa, angazi ngiyayiphambanisa le zinto. Uyiphoyisa efike ebuza ukuthi nje ushada uyamthanda yini, uyabuza umthetho. Lokuthi-ke umakoti evume ngengoma esukume kufana nokuthi yes I do. Yayibona ukuthi imicimbi ehlukene kangakanani le? Lona omunye kuhamba iy'nkomo, okusho ukuthi lezi iy'nkomo ziyaqinisekisa ukuthi le mindeni ewu-2 seyiqala ijeni, kwakhiwa ubudlelwano obuthile. Mase kuwumakoti eseshada, bamthela ngenyongo ukuthi bayam-introduce-a kuleli khaya angene kulo ngokugcwele. Asikaze-ke sidide-ke sithi ingoduso umakoti. Siyazi ukuthi lo olotsheliwe, lo oshadile. Makubuzwa nje ukuthi ushadile, iyodwa impendulo ukuthi ushadile noma cha. Makubuzwa ukuthi ulotsheliwe, ukuthi ulotsheliwe noma cha. Mase seza kule nto zamasiko-ke, yabo? Ngithanda ukuyichaza-ke le ukuze ningabi novalo. Thina abanye bazalwane sikhuliswe ngamaphalishi, leli eliphekwayo ekuseni, kubaswa iy'nkuni, izinto ey'njalo. Uma wenza izinto ezingabonakali ugogo akubiza akushaye. Why ngikuchaza lokho? Kwesinye isikhathi uma utshela into kumele uyibuke ukuthi le nto le uyalungiswa noma uyahlaselwa. Ungahlezi utshela into wena manje usuyayithatha usuyifaka enhlizweni sekubuhlungu. Awukaze wena ulungiswe kini wenze iphutha, noma ulungiswe nje ukukhuluma ukuthi hayibo awukhulumi kanje, akukhulunywa kanje. Ngoba phela mesiyibheka le article beyilungisa ukuthi lokhu okuvele kwi-TV akusikhona. Kungenzeka ukuthi iy'nhloso zakhona zinhle, nohlelile obehosta ube ney'ndlela ezinhle, kodwa ngokwesiko akunje. Hayi, manje sesiyalwa-ke manje, sekukhona thina esinomona ngoba sitheni. Ngoba nami ngiyafana nalabo ababhale phansi, kodwa futhi kangifani nabo ngoba mina nginento ethi, what if abazi-ke ukuthi lo mcimbi lo wokugcina wesiqinisekiso wenzeka babengaminywanga, abasondele nomndeni, ukuthi-ke ubewenza lo mcimbi ngoba vele kufanelekile. Mina bengime kulelo phuzu lelo ukuthi what if babhalile laba
ababhalile ngeculture nokuthi-ke le yanto eyenzakalile i-misrepresenta i-culture if akashadile. Ngoba iy'ntombi namatshitshi abahlolwa ngoba kuthiwa lindani ozonithatha nishade. Kunehlelo lakhona and ayisagqugquzelwa leyo nto, sekugqugquzelwa nje ukuthi manje iy'ngane aziphephe, kungadlalwa ngazo, impilo iqhubeke beze befike emayunivesithi bey'gcinile, beqala amabhizinisi, benze konke abafisa ukukwenza ngoba izwe liyabheda. Akusikho ukuthi hlalani la ngoba bakhona abazayo. Uyayibona? Manje akukwazi ukuthatha mina ngivele ngigxambukele. Kodwa uma ikhona into engifisa ukusiza ngayo, akhona ama-channels a-right ukuze kungabi ne-image e-wrong e-representa okungasikho kodwa ngaphansi kwegama lani lamasiko. Ngoba u-Showmax uthe cultural queens or cultured queens. Ngase ngithi mina hawu, kodwa thina sikwazi-ke lokhu ngakithi, noma phela ngenzekayo ukuthi ngapha ngasekhaya ziyarojwa iy'ntombi. Ngoba phela uma ikhona imicimbi enjena ayenziwe phela siyazi, kujatshulwe ukuthi okay hlampe-ke uku-appreciate-a iy'ngane, uku-celebrate iy'ngane, izinto ezinjalo. Ngoba mina namanje ngididekile kodwa futhi u-50% awudidekile. Why? Ngoba ngithi if efikile kulesi sigaba sokugcina futhi wafika ngale ndlela le eyiqiniso, uyakhwalifaya phela. Ukuthi hlampe-ke akubanga into yomphakathi, kwenzeka hlampe-ke kwaba yimfihlo. Ngoba phela angeke uhambe ney'ntombi usazi isintu, usazi isiZulu, ukuhlonipha lokho, ukhulume futhi ey'ndaweni ey'ningi njengomuntu onayo i-information ukuthi kuhamba kanje kanje kanje. Mase uthola ithuba ku-TV, mase uveza okungasikho, hhayi. Siyayithanda ingoma, siyasithanda isiZulu, siyasithanda isintu, sizokuhlonipha futhi nabakuhloniphayo 100% sizokuhlonipha. Nakho futhi ukuthi iy'ntombi fanele zisizwe ngokwama-skills, nakho lokho umbono omuhle futhi siyawuthanda, yinto okufanele ukuthi kube yi-must. Kodwa angikwazi mina ukuthi ngiwumZulu ngibuya la endaweni ekwenziwa izinto zihambe kanje, zihambe ziqonde, mase ngithi hayibo ngoba sengisendaweni ethize, sengibona izinto ey'ningi ezintsha, sengizophikisa into eyabekwa yalwela abantu abadala. Never, sithando sami. Ungeza kimi ngqo. Why ukuthi ngiyigcizelela leyo? Ngisuke ngixawa abantu ukuthi bayathanda ukuphithanisa izinto, bey'phithanise jikijiki. Umuntu usezwa ukuthi manje sekufanele enze izinto zasekhaya zabantu abadala, uzolalela baphi abantu abadala uma uhluleka ukulalela manje? Entweni ekuthini wena fanele ubone ukuthi hayibo, yazi besingabonanga ukuthi kunephutha besingazi, iphelele lapho. Mase hayibo bengakwazi lokhu. Hhayi uqhamuke usuthuka umuntu omdala ongamazi ngezinto ongazazi. Ngoba khona manje khona sebathi hands off, akuliwa. Kuthiwe misrepresentation. Hlampe-ke isingisi esibuye sisixake ngoba vele ngapha ngasekhaya, hayi khona siyayiqhenya kakhulu ngokwethu. Lokhu okwafika sibuye sikuthathe sikuphosele emuva mase silwa nala ngafanele ukuthi silwe khona. Olotsholiwe ukhishwele iy'nkomo zisekhaya, makwenzeka izinto ey'thile futhi lezo y'nkomo ziyabuyiselwa emuva. Oshadile uhambe wayogiya, kwabukwa lapha wonke umuntu omenyiwe, ihlobo eseduzane, washaya iphoyisa, wathelwa ngenyongo, wangena nebhokisi kulowo muzi angene kuwo, uganile lo ushadile. Akufani-ke uma ukuthi hlampe une-information yokuthi yilobolo, sengiyakuchazela nje. Ilobolo ila kuba khona obaba abasuke beme ngaphandle. Hlampe ukubone kulaba obalandelayo Instagram, mayeveza isithombe kunomalume noma obaba bangaphandle kuzolotsholwa.
Kodwa esikhathini samanje abantu sebeyazenza izinto ngoba banemali bekwenze konke same day. Hlampe abanye beqedela ilobolo ekuseni, emini sekuyagidwa kuphelele. Angizazi-ke nami iy'ndawo ngey'ndawo. Ikhona-ke neminye imicimbi ekhona yesiZulu, kodwa kahle kahle bekufuna ukuqinisekiswa la ukuthi ingabe yinto yesigodi lena noma uwumama oyala iy'ngane ngoba kufanelekile, noma umcimbi nje wabo abawenzayo. Ngaphandle kwalokho-ke, angazi ukuthi ngikhulume kanjani kule video. Ngaphandle kwalokho angiyiboni indawo ehlaselayo, ngoba kwanami nje isiZulu ngiyasithanda, ngeke ngikhulume bathi hhayi akusiyo-ke le nto oyikhulumayo. Angeke-ke lapho sengiba nenkinga enkulu ukuthi bengiy'tshela ukuthi ngisho into ekhona kanti ngisho into engekho, ngoba kuyenzeka. Nayo-ke imicimbi futhi lena nje abantu bayayenza, eminye begcine sebephambanisa ngoba manje sesiphila esikhathini esihlukile. Uthole ukuthi izinto sezenziwa nangehaba, nezinye seziyaphithwaniswa. Ingoma siyayithanda, isintu siyasithanda, isiZulu siyasithanda, kodwa lokho akusho ukuthi sivume esingakwazi. Nanokuthi-ke nayo i-show asazi ukuthi i-accommodate-a kanjani i-culture, noma yilena yethu ekufanele ukuthi ingene, mase ingena futhi ingene ngendlela esiveza i-information ongasiyo. Hhayi, mina ngishayela ihlombe zonke izinto zasekhaya zakwaZulu. Into nje engingazwani nayo ukuthi mase kuvela lapha ku-TV kuvezwe izinto ezi-wrong, kuvezwe omnakwethu oDulasi, kuvezwe abantu hhayi, vele umoya wami uxoveke shame, ngoba ekugcineni kuzothiwa amaZulu. Abanye bazojabula ngoba bengenalo ulwazi. Thina esike siy'buze ukuthi hhayi bo, khona isithembu sihamba kanje, kuthiwe ayikho-ke nje le inganekwane-ke le. Sesiyabuka-ke kodwa sekuya-trend-a-ke. Futhi abantu-ke basuke sebethi nje, hawu amantombazane aKwaZulu Natal, amaZulu abasasho ukuthi oSamantha, oDulasi, obani obani, ngoba sihlangene lapha. Ngiyivale-ke le video ngithemba ukuthi akekho ozoba nomoya okhathazekile ngento eshiwo u-Showmax, iphepha, uLaConco ezenzela umcimbi wakhe, hlampe uyogcina esichazelile ukuthi kwakuwumcimbi onjani, noma hlampe kuyovela ividiyo ephelele nathi mase siyazi hawu kwaze kwakuhle. Ngoba manje kuqhamuka sekwabathiwa Isithebe Sezintombi, sekugezwa emanzini, angazi noma khona kuvele omunye eqoba inyama, kwase kuba